Namhlanje kuphucuke ivideo ebonisa isimo abaphila ngaphansi kwaso ozamazama emayini iStilfontein. Kule video oyedwa wabo uboshwe izandla ngemuva njengoba esolwa ngokweba esitolo sabokufika esidayisa ukudla phansi emgodini. Ozamazama abaphume namhlanje bathi indlala kanye nokuhlukumezeka abakutholayo yikhona okubaphoqe ukuthi baphume. Ngiphume namhlanje ngoba ngibonile ukuthi ayisekho impilo lapha. Abantu bayashawa, bancishwa ukudla, siphila ngamanzi nosawoti kuphela. Omunye ophumile uthi kunamadoda ahlomile lapha ngaphansi, akuphephile ukuthi amaphoyisa aye khona. Vele mina ukubona kwami akuyenza ukuthi amaphoyisa angene kwapha ngoba abantu abavele abayadubula vele abasabi. Uthi kunenqwaba yezidumbu ezisele emgodini. Mina ngibona abantu bayi-15 isidumbu kade sengisithiyo ngaphansi le 15 abafileyo. Bangaphezu kwama-20 ozamazama abaphumile emahoreni angama-24. Bonke bazovela enkantolo kusasa.